sineyinhlobo eziningi zezigubhu kehla. Akusisona sodwa isigubhu esithakwayo sithakelwe zonke izinkinga zomuntu esuke ezofuna isigubhu. Izigubhu azifani. Kukhona isigubhu esisibiza ngesigubhu somdonso. Kukhona isigubhu esisibiza ngesigubhu sesithwalo. Kukhona isigubhu esisebenziswa osopolitiki abeyikhundla abalwe ezikhundleni. Ama-politicians othola ukuthi ufuna ukuqina esihamba nophondo. Uthola ukuthi ufuna ukuphakama ngokwezikhundla aze afinyelele lapha afisa ukufinyelela khona. Kukhona izigubhu kehla ezisebenziswa osomabhizinisi abafuna ukuphakama ngokwamabhizinisi. So ziningi izigubhu ngokuhlukahlukana kwazo kehla. Nangokuhlukahlukana kwazo futhi zinjalo zinemigomo ehlukahlukene nemicathango ekumele ukuthi uyigcine kuzo lezi zigubhu. Nobungozi bakhona ke futhi abufani. Kodwa iqiniso lithi izigubhu zihlukahlukene kehla. Akusisona sodwa isigubhu uzofika usithole segayo ngomuthi ofanayo esizokusiza kuyo yonke into. Nanokuthi ke kehla uma siphakamisa umuntu kulena eyokuphakamisa umuntu kehla asinandaba thina kehla nokuthi uyasebenza noma awusebenzi. Asinandaba nokuthi kukhona ibhizinisi onalo oliqalile noma alikho ibhizinisi oliqalile. Cha bakwethu, uma sekunika nje umsebenzi thina sikunika umsebenzi sithi hambe uyosebenza. Uphakame ngendlela ozophakama ngayo. Sekuzoba kuwe wena ukuthi mina nginyakaza ngingena kumuphi umkhakha. Ngingena emabhizinisini, ngingena ebugebengwini, la ufisa ukufuna ukungena khona ozibona khona wena ukuthi mina ngizokwazi ukufitha la thina mase sekuphakamisa sesuke silindele into kanjalo ukuthi ungalali phela ngoba ayikho imali eyovela nje ingene endlini uyithole igcwele indlu elethwa isigubhu. Ayikho imali ozoyithola wena kuyi-account yakho ezofakwa isigubhu. Sidinga ukuthi nawe unyakaze njengendoda. Sibone ukuthi cha lo masentshana amancane watholayo kukhona okubalulekile okwenzayo ngawo. Indlondlobale indoda, iphakame indoda, ikwazi indoda ukuyimela, inganciki kubazali, inganciki inkosikazi, inganciki futhi nabangani. So ke izo zonke izinto lezo ke esisuke seyilindele esigujini. Enye futhi yezinto esesike sayibona mayelana nesigubhu, abantu abaningi bakwethu kwendlule emhlabeni. Uthola ukuthi bashiya lezi induku bayishiya ekhaya. Sekuyoba neyinkinga ke ekhaya. Uthola ukuthi ayikho ingane noma umakoti bekade engazi ukuthi ubaba unezinto ezikanje noma bekuthiwa ke bekade azi umakoti. Uthola ukuthi akasazi manje ukuthi uzophuma shone kuphi ukuze kubuyiselo lenduku emuva ngoba seyahlupha ekhaya. Ayisamboni umnikazi wayo, ayisamboni umuntu owayilanda njengamanje seyihlupha izingane, seyihlupha umakoti ekhaya. Nakho lokho bakwethu ezinye zeyingozi ekumele ukuthi siqaphele uma silanda igubhu. Ngithinte ke bakwethu sibone ukuthi wena ikuphi esingakusiza ngakho uma sikhuluma ngalezi induku.